Nkosi okwethu amafigures ami athi 540 abantu aba-attendile lwasithi reportana awona 540 lendlu leyo isha 700 abantu abangaphandle angibazi bangaki kodwa kusho ukuthi it's close to 800 uma-ke nginama-figures at 540 futhi nabantu abaningi la abangazange basho ukuthi bayeza isizathu sokusho sokuthi sikwazi ukulungiselela kusho ukuthi bekufanele kuthengwe iy'nkomo ey'ntathu ngoba iy'nkomo ey'mbili ziphele ngosuku olulodwa. Niyakuzwa lokho? So-ke wathi si-wrong ukuthi ukudla kufikile ngesikhathi kodwa nani nikontributhile ngoba asibazi abantu abangaka baqhamukayo ngoba kusho ukuthi angifuni ukusho ukuthi niyeza ngikuthandele lapho la likhona. Yebo ngeke sibuyisele umuntu emuva othi akanayo so isiphele
kodwa report ukuthi isipheko awunaso ukuze sazi ukuthi abantu abangenaso isipheko bangakanani okungcono kunokuthi sibe sekumnyameni. Lento eyenzakalayo bengafanele yenze. Niyayizwa mase ngiphansi baningi kabi manini. So kufanele bayishaye kunembeza abantu abaziyo ukuthi bala abazange basho. Nabala abazange basikhipha isipheko. Wasekubanjwa kuyayekwa manje. Silesimo esikusona ngenxa yabo. Alikho icala mawuthanda ukuza uthi isipheka unaso yisho sibona ukuthi ke uNkulunkulu ayikho imali asinikeze yona sikunike. Usiyayikhokha ngoba sokunika ngeke sithi sokukhokhela. Ngoba indawo sithi sokukhokhela uzomqondo ukuzotshela ukuthi hayi kanti usho ukuthi akukhokha. Funeka ngiyithathe ngikunike la ukhona noma usebhizana noma use-Eastern Cape bese uyayithatha usishonisa kubani kusikhwama uzibone kuyakhokha. Okuzodinga utshela abantu hayi awunamali hayi utshela baba ukuthi bantu vele uhambe. Yilesi simo esibhekene naso-ke. Ngiyethemba siyezwana bazalwane. So-ke bathathu abantu abaniphekelayo. So umasipala-ke i-application yethu yokuqala wayithena down. Waphinde kwabhalwa enye iplan isahambile-ke ayikakabuyi ukuze kwakhiwe-ke lelo garaji lesithathu elizokwenza ukuthi abantu bapheke bakhululeke amagaraji amathathu bahambe bolala phezulu ngoba isitezi kufuneka sibe neshawa namashawa namatoilet. Iplan yenziwe bese sitela-ke ama-branch kushibaneke ukuthi namhlanje kupheka i-branch ethize namhlanje ethile ngoba lesi simo nje abantu abathathu ababazi ukuthola. Isimo-ke sibhekene naso-ke sengithi angimtshele ngoba sikubukise si-wrong vele ngoba andlile bese abantu dabile abaye besibebambulayela vele kwaqhamuka amakhekhe nami ngadumala ngathi-ke nina khulumani-ke nini ufuna nitshela abantu asidluleke lapho bazalwane kufuneka silungisekele nto ngiyathemba ukuthi izobuya iplan. Yabona iziningi izinto ufuna zakhiwe imali ayikho. Kuningi okufanele kwakhiwe ukuze sibe sesimweni esihle kodwa-ke angistress uNkulunkulu elakhe ibandla uyazi ukuthi wenzani. Ngizokhuleka ngeke sisacula mhlawumbe into kufanele ngisho ngiyidlulise. Ngidlulise lezi certificate zezingiphazamisi bonke abebebhabhathiswa bazothatha certificate zabo ukuze lezi abazogcotshwa zibe zinhle. Inkosi yenkosi bayabonga bakwaNtuli umshayeli ihlombe. JG Adele sengizama ukuhlonipha manje ngabiza abantu abadala ngamagama. Ngibiza isipho senkosi ngoba umzukulu LT Shange izombaphathiso lesi TD Mavena